Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, maskandi updates. Wait guys, umthandeni uyinkinga nina. Yabona ukuthi umuntu anyakazise izwe nje ngomsebenzi wakhe. Ngomsebenzi wakhe guys. Njalo indaba yami ngicela niyizwe njengoba nizwa nje izwi lami likhathele. Kunini ngibhiyoza nabelungu la emzileni ngoba uday 8. Phela ngisengizoma la kumzila nabelungu ngibuza ukuthi kanti nenzani bayashuka abelungu sebengitshela okunye. Nakho kokunye ke guys okudlisayo ngapha. Ngiyaxolisa. Okudlisa ngapha kumthandeni. Angithi useke wafika nezinto ezintsha. Kwathiwa lo maskandi lo owasewulisi. Amawulisi ke agcelela. Usuke wafika nento entsha elande nabantu abasha. Sesibaningi kakhulu. Manje abelungu bathi bayakubona nalokho. Ukuthi lona njengoba nje kade evele khona la usefike nabantu abasha. Niyabona ukuthi umzila ugade eqala. Bukani lapha ke mates guys. Angithi kuneGucci Mthandeni noma who. iGucci ihit ihleli no 10 million. Uyenzeka ukuthi omunye kade ebuka iGucci seyoyiqeda. Ivele iGucci ilandelwe yile ethi sigada umzila. Kanti lona athi angenela egada umzila kanye nathi azayophuma ngale nengoma. Mase abelungu bayabona ukuthi lona musha kanjani. Angithi la njengoba account or channel inama subscribers akhe mase banabantu abasha mase kuba khona laba babuya bengakaze besubscribe isimanga sento ke baningi abasha yazi usikwenziwa yini ilomzilo lapha ku TikTok ngoba ngasho mina ngathi hayibo uTikTok ungawubukeli phansi TikTok ishaya amanqampunqampu. My trend le challenge abantu babheke ingoma. Angazi ukuthi zingaki ingoma esengiyifundiswa uTikTok. Engifike ngibamba ingoma ngale ngibamba amagama azo ngizolalela ngizowafuna la ngiyithola. Kokunye uthola ukuthi ivideo bazokubhala la kwi-comment section bethi ingoma kabani. Angithi ngale ku-TikTok nabaya osisabahle basika ama-apple. Mase abantu bayabuza ukuthi yazi ngicela le sound. Mase yasho komunye ethi sigada umzila. Eze lapha ku-YouTube engene kumthandeni agada umzila bethi abelungu mushashalo. Ngesikhathi enabantu abasha abalalela ingoma zakhe manje zonke izinto zakhe ziyaphezulu ngoba manje usebiza nabantu abasha. Mase ke siyezwa ke njalo omalume bethi ayifuneka izinto ezintsha. Ngiyibuze nje ngithi wemalume ngoba nje izinto zishintsha kangaka yonke indawo. Izindlu ama-roof ayashintsha, ama-tiles ayashintsha. Abasebenzayo manje sebenane platform yokuyi-advertise. Wena amalume nje ngoba nishaya kamnandi ingoma esibayeni ufuna ukuthi zonke ingoma zingene esibayeni. Kuzonke ingoma kube ezokuqoba inyama. Hayi malume. Angisho ngokungahloniphi kodwa ezinye izinto malume hayi zibhekisisa. Ziyadingeka phela nezingoma zokuphola. Avela umalume athi ke sizoyivuma kanjani sina le ngoma. Bayayivuma kodwa abanye obaba. Kade ngibabona amalume ku Facebook bethi sigada umzila. Beyishaya nje futhi kahle. Ngoba nayo nje sivunywe abelungu. Ngihleli nabelungu la malume uday 8 bathi sick number 1 sigada umzila. Abelungu njalo uYouTube lo uzofika ethi lento bazali ithini uYouTube. uYouTube abelungu isystem yabo ithe umthandeni unumber 1 uYouTube ke abelungu. Ozolobe edida ukuthi ngihleli nabelungu ngoba ngilobo ngizoqalaza la. Mina ke guys ngicela nje mani ingena kwingoma iqala eqaleni uyiqede ukuze lama ads aphakathi edlale ungawaphazamisi. Yabona uyobulenzile kudabole yiqiniso. Lana ke enye siyenza ukuthi evelele umthandeni ilaba abasha. Mina ngiyabona ngempela ngoba ngiyayibo uTikTok. uTikTok wami ke uhlezi on and off. Kodwa isikhathi engilunguza ngazo ngifike nje kuvala umthandeni ngithi mina yibo labantu kenze njani. Mina kodwa ngisayazi indaba yamthandeni. We guys nibona ukuthi kanti yena
Wahlala entabeni isikhathi esingakanani ngoba ngibona ngathi akubanga umthandazo nje lo nomandla. Wahamba wayothandaza entabeni ukuthi izinto zakhe ayilunge. Ngoba lento iyazenzakalela guys. Yikho nje ngifisa ukuthi akadle uvoicemail uDu, edle ushut up, eshaye ngento enje. Yabo, evele lobe sidonsa nje ngokuthi nayi i-hit. Siphume kwi-hit athi nayi i-album. Asinakho bangibiza la, uyabo. Kube ukuthi nje ilokho okumenza vele avelele nento esimazi ngayo. Uyabona? Ukuze ezinye izinto nje zingaveli. Ngoba before guys zivelile izinto nami ngangagcina ngingasazi, ngingakabazi-ke kahle. Ngixoxe sengiyanhlebela. Yabo nje kufika ama-TV shows lawa. Mina ngangitshela ukuthi hhayi eyaMthandeni izobuka ubani ngoba kuphela kuthiwa uyisiqhangqhanga. Ngathi-ke okungcono asihambe siyohleka-ke uNgizwe Mchunu amahla yakhe. Uyayizwa leyo nto ukuthi kuthini? Sengizwe kakhulu izinto ezinegative nge-artist. Kwi-TV show yakhe ngithi mina asibheke lo opikiwe okuwuNgizwe Mchunu ngoba ngizwa iy'nkulumo ey'khuluma abantu. Nami ngithi hayibo i-TV show yakhe izoma kanjani? Uyawubona kumehlo ukuthi uzifunele izinto uzazele wena uyizibonele ukhulume ngento oyaziyo. Yimi lo obhiyozayo. Yimi lo obhiyozayo. Yimi lo othi umzila manje nawo esku ngoba cha guys hayi ngangikhathazekile ngaye ngingakanaki umaskandi ngoba ngizwa nje njalo ngihleli ngibona ngireport into ebhedayo. Kodwa ngangibamba ku-Facebook. And manje sekuyenza sense ukuthi why beze ku-Facebook iy'nkulumo ezinegative ngoMthandeni. Uma uqhathanisa u-TikTok no-Facebook uyabona amandla akhona. Uyabona futhi ukuthi u-Facebook ugxishe kakhulu ngaphi. Yingakho-ke bebebaningi ku-Facebook abaqhamuka nokuthi unje. Nakhona futhi ukuthi obani bakuphi. Ngoba phela leyo nto ibalulekile ukuthi lento osuyithatha nje uyigone uyinikezwe ubani. Yini motive? Manje kumuntu osevele washo ukuthi mina angimthandi esesho engasadlali. Ungabe usayilalela phela into ayisho ngomunye ngoba usekutshele kuqala ukuthi angimthandi. So kufanele uzwe ukuthi namagama alandelayo aphuma kumuntu vele othi akamthandi. Kodwa wena zifunele isizathu sokuthi-ke yini engathandeki. Hhayi, sengiyifunele isizathu Nkosi yami. Yilo ungikhamisile ngithi hayibo. Kanti nini isiqhwanguqhwangu nesithathephi? Sengifuna isizathu-ke. Sesifuna ubani? Ufix. Hhayi, nanamhlanje. Manje nje umuntu uma sengikhumbuza ngivele ngithi shuthi lo Mthandeni omusha. Musha sha lo esinaye. Ufuna ukungikhumbuza ukuthi wayenjani ngithi musha lona. Lona ilona wama-hit. Usho lona lesihamba nayo thini ilona wama-hit. Ilona nje owenza zonke izinto yicwebezele lona-ke. Loyana wakudala. Yayizwa leyo ndaba. Hhayi-ke guys manje uma ngathi ngigcizelela leyo ndaba kwabanye ayibi mnandi ngoba basakubambile ukuthi bamaze njani. Hayi, aniyophuthelwa izinto ey'ningi. Ngoba nawe njalo nawe nezinto zakhe ey'the ey'bheke eceleni. Bayayidlulisa abantu bakubona ukuthi hawu uyakhula, uyashintsha, wenza kahle. Manje sekungakuphatha kanjani nje njalo uma kuthiwa zikhuluma into enhle ngayo. Vele kuthiwa lo ngo-2015 wayephuza ezelala emgwaqweni. Wena usafuna ukukhonjiswa leyo nto? Ngoba ipheji elibi lelo ngayo osuluvalile wena. Base bathe abantu bayancoma bethi hawu ubhuti uSiya yaze yamhambela kahle into. Kuvele kufika omunye ethi uSiya ngo-2016 lo wayephuza bhuquza emgwaqweni. Yabona ukuthi kufanele simbuke kabi lo ukuthi indaba efuna ukuncolisa. Ngoba phela uSiya lo esimshoyo ushintshile. Yena uthi asikhumbule uSiya esingambonanga ngo-2016. Nayizwa nje leyo methi. Hayi we guys, yekani ukugema kwami. Simela emzileni size sifike kwi-million. Into esengiyithandazela manje ukuthi sifike kwi-million isilobo simela ku-number 1. Ngifuna ukubona phela lento abathi iyashintsha ukuthi kuphela isonto
sime ku-number 1 siphinde siqhubeke nawo. Ngifuna ukubona ukuthi kuzoshintsha yini ngoba mina ngila eduze kwabelungu and abelungu sebengitshelile ukuthi enye into yenza la kucwebezele sekukhona nabantu abasha. Ngithi mina ehena laba ku-TikTok phela ngihlele ngifika khona ebusuku mangise ngiyalunguza hayibo umthandeni ividiyo yokuqala, eyesibili hayibo isawundi womthandeni, neyesithathu neyesi-5 ngivele ngithi umthandeni kanti into yakhe ithini. Manje kuyabonakala cabanga-ke khona ufuna ukuphika into siyibona, khona ufuna ukuyiphika ngoba phela manje ngempela uma usufika lapha kimi uthi shuthi uyabathenga, engathenga abantu abangaka ku-TikTok. Mina nje engabe engithenge kanjani ngoba mina yimi oshoyo ukuthi ngijabule, ngimjabulele. Ngisho ukuthi bonke labo dade abaku-TikTok nje abahle abasika ama-aphula abathengiwe, yilabo bhuti abayimemezelayo ubone ukuthi cha umemeza kuthe kla enhlizweni kumnandi, bathengiwe. Usethenge nalana kanti unamalini lo muntu guys? Kodwa-ke le video yizweni ukubhiyoza lokhu akho kuxoba kuphi, sijabule please. Mina ngise asi-operate ngomoya wokujabula, ngomoya wokubhiyoza, ngomoya womzila. Ayi abelungu sengikhathele isingisi, khathele-ke manje isingisi. Mina ngifuna ukubuya manje sizovota kakhulu, kodwa lapha emzileni ukuthi umzila ngifuna ubreak i-record we-guys. Angithi kwathiwa uyahluleke yedwa, ngifuna nje umzila uvele ubakhathaze ubreak i-record. Emva kwalokho kasazi ukuthi bazobe sebethini, kanti nangale ishepi isejezini yaku-2 million. Phela ngikadile guys, ngiyakada. Lobo ngithi nje hawu gijima, hey gijima mthandeni, gijima bekubuka. Yabo lento wayenza ku-interview yeGagasi, ashaya isigxivizo laphayana. Ngathi mina hayibo, ubani lo hlebela umthandeni? Ngathi uSmakade. Ngoba le interview yeGagasi guys angisithola ngesikhathi sokuthi ngimchazele ukuthi indlela engangizwa ngayo yayithini. Ngathi hayibo, yikho nje sengilobo ngithi yabo la isekhona angasaphazami, akube ingoma kube umsebenzi, ingoma umsebenzi, amatemu kuphelele lapho. Ngoba izinkulumo ziyasibalekisa nathi, hayi asinayo i-energy yezinkulumo, asinayo Nkosi yami, asinayo. Ayizi hit sigiye phezu kwe-hit, ayizi ingoma sigide phezu kwengoma. Uze umsebenzi siphakamise umsebenzi ngoba thina simiye ngani nge-support nangokujabula nangokuphusha ngethalente lakho. Okunye sizosabe sididekile ukuthi ubuqinisile noma ususiqambela amanga, uyabona. Okunye ngempela kuzosidida, kakhulukazi izinto za behind the scenes. Thina lokho kulethwe phambi kwethu samukela khona, yini leyo? Ingoma, umusic. Ngoba behind the scenes sizogaxela sodwa, njengoba ngibukile nje ngathi mina hawu ukhozi lona athi sekudlule 2 minutes ago kade sebelithuka, manje sebezoprove ipoint. Hey guys, ngiyabona 2 minutes ago ade bethuka ukhozi, manje sebefuna ukuzoprove ipoint ngokuthi phela bazovota kakhulu ukubonakala amandla abo. Kade ukhozi sebesho zonke izinhlamba. Ngathi hey futhi asiyeke le ayibalekile, bye.